Bekuhlala nje amadoda abantu. Me Angaphezulu kwesigidi amalisense omshado esengiwabonile empilweni yami. Leli yilona ngempela. Ungayenzi lento ungamthathi umyeni wami ngiyanibeka. Ungaba usekho. Ngizocela nje ukuthi nibabeke emthandazweni abamadlala. Usehamba elele manje. Ama-signs lawo omuntu one-stress. Uyihlukumezelani ingane yami? Ngicela ungisize. Uhambe nami siye ekhaya ukuze ngikunakekele kahle. Kodwa-ke nayo Kenya angasiza ngosikala. Ngimazela mhlawumbe uyena nje uthakathi ingane yami. Amaqanda lawo alapho kuwe fanele ngabe achanyiselwa unkunzi aseyaphelo. Kuthiwa ayike into ebukhuni umuntu angayibuka emhlabeni njengesibuko. Hayi ngoba uzoyibona ububi bakho, kodwa ngoba uzoyibona ukuthi ngaphakathi umphefumulo wakho uwonakele kanani lento. Mawami bengicabanga lana ngalokudla obekuzosetshenziswa emngcwabeni ukuthi uyazi phela ukuthi isoup kitchen lethu alinako ukudla. Hayibo mfundisi. Ngizilile uzongitshela ngokudla. Oh hayi cha ngiyaxolisa bengaqondile ukukhuluma kabi ukuthi nje bengicabanga ukuthi mhlambe kuzohlala kuze kubole bese kuyolahla sikhona bengayimisela ukuthi ngingahloniphi imizwa yakho. Oh, into ebalekile ukudla kunenyembezi zami. Yazi na uyafana nalabo abasisontweni abangihlulelayo. Ngoba bengithi phela uyasazi isimo sethu seyimali esontweni. Awumeke wena ngesikhathi uzilela uManzuza ubukhuluma ngesimo seyimali sasisontweni. Cha kodwa Oh, ibambe lapho ke. Yabo mfundisi, lezi inhlungu lezi engizwayo enginazo. Yilezi nawe owuzizwa uhanjela uManzuza. Kungcono wena uyalazi nithuna laManzuza ngoba uyakwazi ukuphatha ubhaskijana umnje. Uhambe umvakashela uManzuza uyokwenza ipicnic khona. Mina ngilazi thuna lomyeni wami, anginamuntu futhi okhona. Uzelela zonsizwa, kuzelela abo bantu. Angazi ke noma usalithanda lini ebhatha yini iparish kodwa ngikufakele ngalendlela mina ngikwazi uyithanda ngayo. Ujabulile ukulala ekamereni? Iyafana mangiphinde ngaphupha kabi ngabe ngisakwazi ukulala emva lokho. Hayibo, kusho ukuthi udokotela kufanele akunika amaphilisi a strong phela. Kuyacaca wasebenzi lawo. Ngalento angiboni mina sehlangene namaphilisi. Ngathi nje mina ngikhokhela izonwe kababa. Angizwanga. Ma ubaba wahlukumeza abantu la thina saphila kahle ngenyembezi zabantu akasekho yena sekuhlukumezeka mina. Kade usukhuluma noMamlambo wena. Uye lokugxisha ngalezi zinto ekhanda. Ngaze ngikhulume noMamlambo ngale. Ukhulume noMondlike. Ngoba phela yena la ekhaya nje thina singcolile. Akukho kuhle ngathi. Kanami udokotela uthe kuwe ukhathele udinga ukuphumula kuphela. Qethele iparish. Uzalo. Ebese uyarelaxa. Relax mntanami. Okay. Baba ngane yami ungishiyile. Maqeda ukutha nje ukuthi ngimithi. Awu. Kwakubi ke lokho ngani yami kodwa ke ngiyathemba ukuthi awuzile lapha ngoba ucabanga ukuthi ngizomgadla noma ngibuzisa ubuhlungu. Angiyenzi leyo nto mina. Ngifuna ukuthi abuye nje mina. Otherwise mina ngiyayikhipha mina lengane lena. Hayibo. Usofuna ukhipha isiso? Awu kahle ngani yami lengane imsulwa nje ayenze lutho. Uthi kulungile ukuthi siyofa manje ifela ukuthi wena nendoda yakho nibe nenxabana encane. Ku right ukuthi yena mana ngilaxaze nje. Angithi mina naye kwakumnandi kasi sibhizi simuncana, sibhizi siromensana. Awu ngani yami lalela. Baningi omama bayikhulisela ingane bebodwa. Ayingeke mina ngikhulisa ngedwa mina lengane lena. Yena ebekhona ebhizi ekalavatana namanye amantombazane. Noma mhlawumbe nje awunaso mhlawumbe isiwasho nje esithi ukuthi uqina nje sinomfutho nje esingamenza ukuthi abuye. Noma mhlawumbe senze ukuthi mengibona amanahlanye nje amane gongobale nje ngothando. Mamlambo uyangizwa ukuthi ngithini? Ngithi awunayo so yini isiwasho esithi ukuthi nje. Yebo sisi ngiyakuzwa. Lalela. Angeke ngikwazi ukuthi ngikusize.
Ngiyexolisa kakhulu kodwa ngicela uthathe imali yakho ungikhiphe kwa yonke lento lena.